Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much for uthando ne-support. Ngiyabonga kakhulu bafethu bonke abasubscribe-ayo, abalike-ayo, abashare ama-video. Ngiyabonga kakhulu. So kunodaba lolana oluka inkosi yamagcoka amegazi eyadlule emhlabeni, kwashiwo ukuthi udlule nomunye umuntu emhlabeni, kwathiwa kunabalulama esibhedlela, and then laba abanye angazi kwathiwa uSicebeke wadlulela endaweni esigameko, and then khona ubhudo wayo odlulela esibhedlela, and then abayi-2 basalulama. Yona into engangiyizwile ngazobona ke ivideo kaMgibe. uMgibe obekhala ngokuthi njengoba wonke umuntu nje lokho busy, rest in peace Sicebe, rest in peace, yonke into ingosicebi, kodwa ke akanakiwe lo munye bafethu owashona ke noSicebe. Ubekhuluma kanjalo uMgibe ukuthi ngicabanga ukuthi umndeni walobhoti okuthiwa ngwakwamchunu wona ke uzizwa kanjani mangabe umntwana wabo ushone noSicebe, and akukho umuntu ozwakala ngathi unendaba, ozwakala mhlawumbe obonakala engathi unendaba nakho. Wonke umuntu nje unake uSicebe, kuthiwa inkosi yamagcoka uSicebe, kodwa kube kukhona omunye abashone bonke. uMgibe ngathi ukhuluma ke ngokuthi khona nje ukukhetho okuthile, because abantu mabeshone bebabili, why simele wonke umuntu abe busy ngalo oyi-1 bebe bahambe bebabili. I think yona inkulumo kaMgibe engizwile lapha when I bumped into ivideo yakhe ka-TikTok ethi nisho cabanga ukuthi abakubo bona bazwa kanje, akukho nje not umchunu, everyone is uSicebe, you know. Iyona ke wari ekade nayo laphana. So ngibonelana ngathi babhaleke ngaye lo bhuti ephepheni selezi bekhuluma ukuthi uzofihlwa ngoLwesihlanu, kuthiwa ke nguGupta. Mina bengingamazi bafowethu, angifuni uqamba ama at least inkosi yamagcoka ke benginokuyibona kodwa ke lo munye bengingamazi, but akusho phela ukuthi engasanaka ebe naye edlule esigamekeni esodwa ngengozi efanayo, behambe bonke like actually, you know. Lapha nephepheni kuthiwa abaphume bengena abaculi bakaMaskandi nabaholi bakamasipala bebhonga emswaneni emndenini ke wakwamchunu ke ngoGumu uGupta Mchunu odlule emhlabeni ehamba noSicebe. Inkosi yamagcoka amadlamini ngokusa ke wangesonto eRichards Bay belibangise emcimbini ade bezodlala ke kuona. So kuthiwa ngoLesithathu ke abaculi bakaMaskandi uMthandeni SK noZanefa ngithi ne-SK Brothers ngabanye babantu abaye bafika kuleli yakhaya bezokhalisana nomndeni, kwaze kwakuhlele ngoba a lot of people were worried ukuthi how guys ebehambe nomunye kodwa akasana kwayini lo munye. So makhona kodwa koMthandeni behambe bayofika, isn't that good? So ngokwesitatimende ke sikhishwe lapha isicelo collective inkonzo kaGupta izobanjelwa ekhaya emachunwini eMbangweni eMsinga ngoLwesihlanu. Besithiwa namhlanje kazi uSihlanu is today, and lesi video ngifaka sikusasa Saturday ekseni. Sometimes ya record guys ubungasapost ngesikhathi urecording ngaso, angixolise kakhulu izinto zibaningi, right? Kodwa ngirecorda ke mina ngoLwesihlanu. Kuthiwa bebambisene nabangcwabi amathole funerals. Okay, umndeni wakamchunu udlulise ukubonga kakhulu kubo bonke abaphonse esivivaneni ukuze ke kuhlelwe kahle umncwabo wendodana yabo. Kwabanikelile kubala komculi kaMaskandi uMjolisi okuthiwa ke unikele ngenkomo, then usomabhizinisi odume ngelikantokozo Khaziyomi, I think Khweqe ukhiphe ke umnikelo wokudla. And then ngoLwesine kuzoba nje inkonzo ezikhumbuzo salezi insizwa ke emagcekeni ebandla eThekwini Community Church kusukela ngo5 ke entambama, into abayibhalana bafaka nesithombe sakhe. At least shame you guys, may so rest in peace as well. Kungalokho phela sokungathi mhlambe uyabandlululwa umntana abantu sonke saloko sithi uSicebe kanti ebekhona omunye ahambe naye. Engathi ngike ngafunda somewhere kuthiwa ke nalabo kade kuthiwa bayalulama esibhedlela khona oyedwa sedlulile, unless ngangizwanga kahle, but I think ngiye ngayifunda somewhere you guys. So kwabadlulile angazi ukuthi sebebangaki ngoba kwakuthi 2 idlulile 2 iyalulama esibhedlela. Ngase ngibona sengathi kuthiwa kulaba kade belulama esibhedlela khona osedlulile. I think I saw something like that. Kwaze kwakuba inkosi yami khona. Yo, abalale ngoxolo bafethu, ngiyabonga kakhulu le video. Like, subscribe, share, sizobonana kwelandelayo. Bye.